Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another favorite king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu sithi Diaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo ngiphathele yona. Ngiyophelele unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle Yasina nikathi ngiyaya. Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another favorite king one. Bafo? Sentumela. Sinibingelele siphinde sinamukele kwiDiaza TV. Bafowethu sesibuyile singodokotela bothando. Diaza Hospital uDr V uDr M niyalazi udaba. Yebo kunjalo. Siphampe inhliziyo zabantu siphampe nengqondo. Ngama ayi. Bafowethu ningakhohlwa ukusubscribe kule channel iDiaza TV, ningakhohlwa futhi nokusubscribe lapha na kwiDiaza Brothers. Sibuyisa uthando khona icontent ni share lapha na bafowethu na Facebook sikhona futhi siDiaza Brothers. Hey bafo. Hey, binenkinga. Uzithembe. Hey. Problem. Makhalanga. Problem mfethu. Hey. Ngithi nje lento le ngi-address before siqale umsebenzi namhlanje. Guys, ngicela ukuthi menenze into zenu niye ukusebenzisa amagama ethu or ngithi mhlambe uye ukusebenzisa igama lami. Ngiyabonga ngoba manje nizosiqhatha nabantu. Umuntu yoboshwa eboshwele into angayazi. Yini sokwenzakalele khumbula masakhuluma kanjalo nami khona lomunye ku Facebook. Yes. Leyo kade efaka isithombe sami efaka inamba yakhe lapha na eshela abantu yini kwenzakalani kanti kahle emhlabeni. Hayi manje senzeni? Hayi mina ngisazi ngempela bafethu. Angazi but bayasho ukuthi the more ukhula khombisa growth into kanje yabo shothi uma ukhula mbathi the more ukhula is the more into kanje na izovela zizoqhamuka bathi kuvumbuka nama ex amadala ke entweni kanje but lena inzima cause ifaka no human trafficking phakathi uyabona manje masukwazi ukusebenzisa igama lami for izinto ezingcole kanje ngizoboshwa phela mina ngiboshwa into engayazi mhlambe ngingalalisa nje abantu ivoice note ukuthi nalo mhlambe umebuka ishow ayiyeke lento yenza cause manje izongcolisa yini izongcolisa igama lami kune voice note kunane voice note akunosisi ongisendele ivoice note la izolo uthi kunento impela eyenzakalayo Like ngiqala lapho ngiyafika like isho ukuthi hayibo basungusanta abaningi bayamfuna like uyicrush yekhanda uyayibo ayonto like okay shothi athi-ke athi angenzele screenshot ethi utshele umusi ukuthi mina ngizaza ephathini ngicela bangi-invite kuleyo phathi bezobe benayo so ngenzela i-screenshot la ikhuluma khona nomusi so ushuthi umusi uyavuma bathi hayi okay fine uqale phansi qala ngase okay sibuyele emuva okay sikhulu okay lo muntu ngikhuluma naye ola lo ngitshela ukuthi umusa yabona angishele yebonke nami ngizike mina ngiyise ngimi athi okay bengifana bese ngifonele nge-Facebook ngibambe lo bhuti lo mfana ukhuluma isiXhosa athi igama lakhe ku Facebook igama lakhe uIvile mara athi asho athi igama lakhe uIvile Chris i-photographer ka-King Ginger athi you remember that day nishuta ya episode ka Khokha Mntanami yibo umuntu wayenishuta laphaya bese ngithi mina yazi bengingazi yabo abese kethi ngicela change ama number sale sesishare ku WhatsApp okay fine ngamnika ama number wami sashare ku WhatsApp now that sishare ku WhatsApp yabo okay angitshela ukuthi umusa that day you remember that day nishuta lisho ngithi athi nje sakuthanda the way ungakhona you were so cool and calm yabo athi sakuthanda nje as a result umusa wayekufuna yabo bese like ngiyaqala lapho ngiyafeka like isho ukuthi hayibo basungusanta abaningi bayamfuna like uyicrush yekhanda uyayibo ayonto like okay
shuthi athi-ke athi angenzele i-screenshot ethi utshele uMusa ukuthi mina ngizaza ephathini ngicela bangi-invite kuleyo phathi beze benayo. So ngenzela i-screenshot la ikhuluma khona noMusa. So shuthi uMusa uyavuma athi hayi okay fine angeze then abese-ke ethi uphe uMusa amanamba wami yabo. It's okay. Okay, sikhulu okay. Lo muntu ngikhuluma naye all along ngitshela ukuthi uMusa yabona angishele yabo vele ngivume. Sikhulume yabo ngisho but angaze ngimuzwe engenzela i-voice note. Lo mfana othe uChris othe uphotographer kaMusa uthi yena ungumXhosa yabo. Actually vele ungumXhosa kahle because vele uyathetha. Then alibele engitshela ukuthi la uyangifona ngimtshela ukuthi mina kanjalo ngoba manje sengijola noMusa kumele ukuthi noMusa umtshelanga ngami if ever you know ukuthi wena futhi usangifuna yayibo leyo athi lo guy use Cape Town yena lo mXhosa athi use Cape Town. So mina all along ngiyela ngibhizi ngiyashela ukuthi ngichetha noMusa bo. So namhlanje kunento ethi ngemthayibo awukazi yazi ngenzela i-voice note like ngicela ukuzwa i-voice yakho yabo. Instead of futhi angizwe i-voice yakho abisana ngifonele make phone mani asende umXhosa hayibo like ngimangala ukuthi why ukhuluma kanje because yabo the way ukhuluma khona like why ungakhulumela ngijake isizulu athi lo muntu hayi ngiyabuwa athi uyabuwa ukhuluma zonke ama-language ngithi but ngicela ungathethi isiXhosa can you please speak Zulu yayibo athi okay a drop form bese angenzela i-video call. Yeah no hayi nalo udaba bafethu kanje ngicabanga sinane niyezwa i-voice note bafethu mina bafuna ngicabanga into engayisho kubantu ukuthi because nami lento ngayibona ku Facebook ngesithombe sami ngoba naku sekanje njengamanje utheni ugele ukhuluma nge-human trafficking ne i-conversation indi because ngikhulumile naye izolo ngicina sengitshela ukuthi kahle lo muntu usola kungathi impela kwi-human trafficking yes yabo manje lento leyo iserious kanjani nanokuthi uma isister ubetshela ukuthi yena ujola nami sonke lesikhathi ya utshela ukuthi from 11 October so nje losisho ukuthi nje bethandana nami bethe uthandana nami yabo awucabange ke sefika kuleyo party leyo and then befika kuleyo party ingane zabantu ziyathathwa zinizwa mhlawumbe efakwe truckini cha nje esuke ekhaya kubo ebatshela ukuthi cha uyakumusa exactly ekhaya bazi ukuthi uyakumusa uyakimi bese yanyamalele ingane zabantu kuthola kunyamalele 15 mhlawumbe umuntu oqala uMusa kumele efonelwe mangase uMusa uvusi mase uvusi uChris mase uChris kumele kufonela uLima mase uLima kuzofonela uJinja mase uJinja kuzofonela wonke umuntu owaziwayo ukuthi usebenza noMusa yabo. So bafethu mina into engifuna ukuyisho yabo basebenza nomsebenzi kanje akekho umuntu esimfunayo akekho umuntu esikhuluma naye emafonini azikho izintombi esifunayo mfethu mawuthi kunomuntu okhuluma naye othi uvusi or ethi uMusa or ethi uJinja or ethi uLi or ethi uChris ayikho lonto leyo sidalo ayikho asifune umuntu omtshela kwenzela i-video call or in yes because manje yabona into kuzokwenzeka izinto ngamagama ethu lana thina senza umsebenzi esiwenzayo seceleni sisizela abantu ngendlela sisizela le esiyenenzayo nina bafowethu nifuna intombi ngathi or nifuna ukwenza amabhizinisi wenu ngathi ayilungile futhi ngeke izilunge futhi ngeke iphele kamnandi ukuthi iyaqhubeka yona ngeke iphele kamnandi ukuthi iyaqhubeka lokho nje engingakusho mina angazi bafu yabona umusasho ukuthi ngeke iphele kamnandi angeke kampela iphele kamnandi bafethu senza lo msebenzi ngoba siuthanda nje ukuqala lokho number 2 nathi bafethu sizama ukuyihlanganisela impilo more than anything. It's just that unfortunately umsebenzi usiwenzayo usifaka emakhamereni usifakele amehla abantu but akusho ukuthi asibona abantu asizona futhi izilwane. So bafethu nizame bafethu ukubheka into ekanjalo sizolimaza amagama ethu usifakele ufaka inhlaba separation date manje kahle mowenza kanje yabo kodwa ke ngoba usho mfowethu ngeke kuphele kamnandi ngenxa kuba ishimane nje ngeke kuphele kamnandi ubonisa ngishela ngathi yazi konje ubani le ndoda yayibiza lapha ku Facebook ifaka isithombe sami izenza mina afaka inamba yayo lapha ihamba ishela ingane i-dating app what yeah whatever bafethu asikho lapho ngoba senza lo msebenzi siwenzayo sila siphila lempilo esiphilayo le yabo uma uthi unomuntu okhuluma naye wazi ukuthi unokhuluma noVusi sekuphele 5 weeks ukhuluma noVusi uVusi akunamuntu akhuluma naye uMusa akunamuntu akhuluma naye uJinja akunamuntu akhuluma naye uLiya akunamuntu akhuluma naye uChris akunamuntu akhuluma naye
sinabantu bethu sikhuluma nabo abasaziyo basaziyo lokho nje singena udabeni namhlanje ya sebenzeni umoya uyapetuka ya uyaqala ukupetuka yabo uyapetuka umoya ya uyakupetuka uyapetuka bafuna isiqolele lani lapha bakothi kahle sipetula umoya sondelani ngenani wozani bala senizo ayifethi yazi ukuthi woza mfethu sondela nabo unganqeni kama kanjani qhawe lami ya phileke ukahle cha bafethu nje yazi abantu bapetulana umoya la ngaphandle mfethu hola ukahle mfethu ukahle awuzweke ngingaphasa kanjani lento mfethu uthi uyihambela uzokuthiwa kunomuntu ubani igama lakho mfethu Nkanyezi uzokuthiwa kunomunye unkanyezi ngale kufakwe nesithombe sakho hlapha Desmond angazi ukuthi ngayenzani maka kungayenzakala something mhlawumbe uvela ubona ngamaphoyisa wona Nkanyezi kahle esengena la uhlala khona exactly thiwa wena wenza u1 no2 no3 no4 woza la uthi uyaphika kuthiwa vele umcala umpheko uzothini thiwa wena thiwa lesho maphoyisa bese ukuthi arrest everything that you say will be used against you in the court of law. Mina ngabatshela kahle angiyazi noma bangishankaki. my brother hayi ukuthi bazokushawuka bazokuthatha bokufaka ejele indaba yakho yoxoxa ecourt eish hayi bad no hayi bafethu anginankinga sihlelele edola namhlanje bafethu siyabonga ukuthi nisibhalele iziduyaza umusa lona uvusi lona sibeka ku Duyaza TV siyazi ukuthi nihloshwa intombi yanifebela sorini sonisiza kodwa hey yabuya lenja wabale ku cameraman ungabale cameraman mayikuluma vele iphose icamera ikamera khobani mfethu Nkosi ngiyakuzwa qhawula amaqhawe ikamera khobani mfethu igama lami Nkanyezi bafethu Nkanyezi okay that's the heavy chopper akithuki chip ke mfanola wavala di chip mo lefatseng Desmond Nkosi yabo uthini lo mfana manje uthi Desmond yini lokho yazi ngibafuna ukubuza yena hey madoda ntombizeni yeah ngithanda into engafani nokulungile bese tshela mina qhawula lokho uthe usezwe Nkosi sorry usingibhede komoya man usizwe yabona lalela lengane le enze ngayo la ubani igama layo Udinewo wahlangana naphi naye nahlangana nini nesikhathi singana nendawonye yini le yachaza ngoDinewo njengoba sothi uDinewo ubhanqile nje kwayenzakala ukuthi manje bangihlangana noDinewo ngathi bekaphuma emsebenzini la ngiphuma esigele yabo uDinewo uyasipana uyafunda yabo ngiphuma esigele mangiphuma esigela ngiyambona man lo sisihlo muhle yabo type yami man tiknyana yabo ngithini ayazini athi ngimbone yabo ngiyevele yazi njengensizwa ngibeka amagama avumi kodwa ke manje sekuyashintsha nyana manje ngoba lo muntu lo namhlanje ukhona kusasungitshela ukuthi hayi yena ngeke akhone ukuza uze izinto ezimportant ekumele azenze like ndiyaqala manje ukekutha kanje lo muntu lo akazi mina ke yangiphele attention nesikhathi singana nendawonye close to 12 months manje 12 months manje kuyophela okay wena ngoba usuya ekuthela manje inini tshela mina ukuthi ubu expecteni wena umfundi ushayela umuntu osebenzayo wa expect ukuthi agayi nibe nesikhathi sifanayo nje emhlabeni because I think izinto enzenzayo ayifani wena into obabhezi ngayo yincwadi nani yena mhlawumbe kuningi ubu expecteni wena okay zona vela azifani yabo mara inkingi ukuthi like lento mayiqala yazi nawe mlilo man kusavutha kumnandi yabo mara like no sekuvele kwashintsha waba umlilo wamaphepha into ephela 2 minutes yabo namhlanje kuwe kusawumlilo kuye sekwamaphepha yinkingi manje wona samdinga lo and mina kusaneyinkuni yabo isisasekhona ukuthi zinga-eda ngala zenzele umlilo ushise kakhulu kodwa kuye ngathi soka amaphepha okay and then waba zinkinga then boom sutholile ukuthi zonke lezi zinkinga kahle kahle kunomjeti yathandana naye so le iphathe kanjani ukuthola ukuthi nomjeti usafuna ukuqhubeka futhi ukuthi unilungise into yeni or ukuyeka uqhubeke nesikole wena ayo ningilimazile yona ngoba nje ukubona kwami ayibhuti wami angivile ngazibonela ukuthi hayi nomuntu lo ngcono ngiziyekele yabo ngifocus entangeni zami ngoba laba abasebenzayo laba ngathi izoba inkinga le so mayifika la uzomyeka so mayifika la etheni uthanda wena still uzoqhubeka umyeka kumele ngimyeke qhawulami hayi le dinga ngikhiphe izathu
Ngiyakuzwa phezi. Idinga to keep izaza ne. Straight. Yeah, sure. Ugel nguye lesikhuluma ngaye. Uye straight ngoba ngiyeza untwana vele ya. Khuluma ngempahla yami vele. So wena impahla yakho le uhlangane nini naye and yini yachaza ngaye mawumshela into eze usumshele gcina nithandana yinde ubuyithanda ngaye nesikhathi singakanani nendawonye. Afile yo ngasho ukuthi boma angidakudala boma 45 years lapho. Nithandana. Hayi ngigel file umdala nakini yabo. Haw. Nawe uyafunda noma mhlawumbe wona ke Hayi ngesipana. Onespana kodwa still mdala. Yeah umdala. Iqhawe lami yazi mayikhuluma kanje kuthi angiqalaze wena. Bayisinaye emdala kuye wena kodwa uyafunda. Maye kwenzeka ukuthi besihleli namajita kwabona boma picnic nyana nabo bebazikhiphile vele abogela. Isihleli sound yonke into obviously sihleli sodwa ngamajita showcase yasho ukuthi vele yabo Father's Day sizevele. Abogela bafika abadayi bafuna ukukhuluma nami yabo. Hayi ngiyabuza ngize ngithi sisi kuye hayi bo sisi ufuna ukukhuluma nami vele serious uyena wakulanda kahle kahle ngilandwa uye vele straight sihleli namagents sister ufuna ukukhuluma nami uthi ungathi sisi ngitawu ngadidwa intshebe sanje mina ngumfana boy ukutama mina nginandaba ozala ngita good shot vele kunehlathi nani ukudayi wasibuka namahlathi wena ibuzufuna kwenzani ke ngitshela ukuthi yazi ngichazwa yini lezakho ngithi yazi zisoft kanjani zani Yazi khona inkabi yami yathi ichazwa isiso emantombazaneni bathi nje bambona isiso sakhe nje ubona busi ubona nje busi isiso yabona lesiyasiso ngiyamtshela ngichaza isoft mara usayi ukuzibamba phambi kwabantu yabo mawuzishayile vele ngokuzibamba into esingayikhuluma esayidingi wena bongena girlfriend leso sikhathi mawulanda umuntu kanjalo ethi uthandeni nani nawe wakhona vele obvious nami out yangisayi kuye ku cherry like letha kuwe nje umani nawe nje ube ibar plus uyaspana ngaphandle kokusipana mina ngidali ke mina uyazi naye hayi so mawuso uthandana naye ke wamthanda serious like boy mesele ngaye ngoba ngiyabona feel ukuthi hayi my sister ngoba nama ngazi ngajola vele nechiri ngathi manje yabona yangikhona khona nokungibhayela boma cold drink ngelunch sure ngiyabona ukuthi hayi man lasho ukuthi kahle kahle ngigrand mina so phakathi kwenu ubani ofound out ukuthi ugel kahle kahle uyangijithela ubani ngoba ofound it ukuthi ubani no yimi ngitholile fe udama ngibheka ukuthi wambuza yini ngimbuzile makasho ukuthi ngiyele ngaphuma lapha yabo because nami ngiyazi ukuthi hayi lo muntu omdala lo yabo and nami ngiyithola into engiyifunayo noma yini noma yini yabo hayi vele nami ngi-out ngekho lapha yabo because nami ovase ngibhizi nento zami mele understand ukuthi nami phela angisayi kushiya intanga zami emuva nje ngilandelele yabona ko sister so if lapho if kuyinto ke wayicabanga kanjalo nobafo ngalayo ukuthi decide nayo ukuthi echeck incwadi zakhe izaliseni shothi sokuthi sibe la simbize yini expose mhlawumbe noma into nyane kanjalo ngithi yabo ayikhozi yena ngithi ungenzele into ezibhayo mina bese ngimangele nami uthi hayibo njola nomfana boy ulingana nami yabo so ngimangele ukuthi hayi ukhambani ngoba yena mina mnika lonke balile naye bali phansi umnika lonke yini nomnika umnikani kwasani yonke into sende futhi yonke into hayi angisho struggle kwethu hayi angisho lutho no ngiyakuzwa mfethu so njengamanje okay uzoza ugel and I believe wena umuntu owenze i-date naye so egcineni isinqumo sakho ufuna kube kanjani uzofuna ukumyeka ugel or ufuna ukuthi mayifika lafika ayikhulumela achaze ukuthi uthanda bani akathandi bani or ufuna ukuthi athande wena straight eye kumfana boy mina noma yini ayenzayo as long nje yabona ngizidlela nje imali yakhe nami yabo ngoba vele nathule uyongikhipha nje mina ngiyabholta kuphela okay ngicabanga ukuthi azivele simthinta simfonele ngiyangomboleka ucinga mfowethu azivele simthinta so makuthi ukhetha wena uright wena ufocus entweni zakho mina sengifuna move bengakusizini ngapha wena nca bekangisiza khona bengazi ukuthi hayi makubheda nyana Hello. Hi. Wrong. What's up, man?
Sharp, kuwala inkanyezi. Sekufihlile mfethu, tseba mara zaka yakhe ya Bolt iyashota man, utlo itlatsa ke. Jwang, khona ngithindi out kyatso. Mfethu akabuka ganso ke wena ganso. I time le. Okay, arim phone le fo. Been planning it. I'm trying to understand man. Hello. Kyatsa. Watla. Tlo ngithola mo sporting sa rona, wa tsiba mo sport sa rona. Sure. Mina bengizayi nokudlala vele. Hayi Noma nabo uyasazi le sport. Okay, cha ngisho kuba phela uthini uthi akatse uthi siyaphi. Ngiyamtshela ukuthi angiklathe phela ngemali yeBolt. Angisho mina vele ngithembele ukuthi yimi vele uzobhadala iBolt yena vele. Shilo sobithi sekazenza yonke into yabo. Okay. No. Bafo hamba na neqhawe. Ngizocasha nawe iqhawe lami yabo. Nazo. Hayi no ngiyakuzwa mfethu. Asho. Ngiyakuzwa. So ugel lo. Hayi ukuthi umthanda serious like ngiyibuzela ukuthi njengoba kunama benefits watholayo noma mhlawumbe Hayi na feel yabona. Ukuqala feel bengamthanda amaka no feel yabona. For lezi zinto angenzela zona feel hayi massivity. Okay, ngicela ukubuza ukuthi nje mangenzeka vele mhlawumbe vele bambe ilotho or vele thola imali bese ekunikeza esicela uhambe yomcela ekhaya kubo uyomlobola ekunika imali ehamba Ziyadala phela lezo zinto manje kuloko. Sengisho ukuthi ke ungahamba uyomlobola wazi ngeke uyifake into manje ususandana naye ungaqondile. Hayathi mos imali mahabe nginikwa uye vela hayi. But usuyakhomisa nawe nefamily siyakwazi ini lezi zinto phaya nama out ashadile azenza lezi zinto lezi. Bayazi nabayi ukuthi manje ishadile bafethu siyanibona phela la kuphi yabona ukuthi hayi la hayi. Okay, dog nanke. Azwa ngithi into engayenza mina leyo phela. Angina chive. Uye lozo lapha na. Uye ayishathi ngimgqokele nezazi. Habe lakhe la street. Right, Kunesintana kitukisa. Dumela. Unjani? Ngicela uze ngala bafo. Ngicela uze ngaphezulu. Ngicela ungene ngapha. Ngenzela ukuchazela kahle ukuthi kwenzakala ngecamera yakho. Sengizula umbuzo wakho. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Igama lami ngoVusi. Ubuya kweDweza TV. Lo uChris oshuthayo. Ubuya kweDweza TV na. Yes. So into esiyenzayo, sihamba senza ama-vlog. Or ama-interview about abantu abathandanayo just to khombisa abantu emakhaya ukuthi usando lusekhona. Akhaselekile ukuthi khona omdala khona omncane khona isidudla khona isilenda khona ini ilenda zombili idolo akhaselekile as long uthando nje and futhi uthandweni akuhlezi ku right kuyaxatshwana ini yabo. Yes. Kuba vula kade konje nina how long nindawonye 4 to 5 years uyasho ukuthi kade nephusha nebambile lento Ngakhona. and uhappy kuba funa ukuthi unakumsiza yabo la agaxele khona kade ngimuzwe nje manje khuluma naye for ukuthi imali yeUber hare ayashoda so ngiyasho ukuthi hayi showcase usendaweni e right uba uhappy ichazile la ukuthi uhappy umphethe kahle akafuni lutho ngawe. Sure. Ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe awufuni lutho ngaye yabo because uyazi ukuthi ngoba intombazane nje bakushela abafana ngaphandle mawuhamba uyiwani yabo so ufuna ukuthi awudidiseke iniso lehlabo so dedela ama number or so ufuna ukuqoma abantu kanjalo. No indoda yami uyazi naye umaqonda nawami Uye kuphela maqondana kodwa phela ngeke sekuphela iminyaka emingaka usengathi udlala ngaye. Hayi bo uyazi naye ngidlala ngaye. So tshela mina mangathi wahlapha uthola ukuthi ubafo uyafeba or unentombi nayo ngamxolela cha ngeke uzodependa ukuthi ukuthi bayenzani ukuthi bayenzani bebayenzani lokho enikwenzayo nobabili. Cha yini le shodayo la kimi
Okay. No angisho ukuthi uyakwenza ngiyabuza nje ukuthi angisho ukuthi uyakwenza. Yeah. Okay. No bafethu uyasho ukuthi niya kwi date Yes. in. So kunento ke sithe asiyiphathe njengabantu siziyiponsa thina zezithandani. Siphinde futhi bewodokotela. Yebo so bese siziyiponsa siza nama surprise. Surprise. Yes. Uqinisa nje uthando lweni nokukhombisa ukuthi ubafu uyakuthanda. So isikhathi but yazi nomuntu wambandla. Oh okay. No yazini ke. Awuthi ngivele ngibize sidonsele surprise nginigaye yona ngiqhubeka nosuku lweni nathi sihambe nosuku. No problem. Okay. Simbuze something before yabo donsa the surprises. Okay. Like serious vele hore like jola le nna fela vele. Hey baby why? Ngani kumutsa fela sawa. Okay. Kurongena ukuthi qala surprise phela mbala amehlo bafu. Alright. Yeah. Bafo so ubafo lo ngimbiza wena uza nayo yabo. Uza ne surprise. Yes because phela bengeke uqhamukile labo uzoyibona bese yaruneka. Yaruneka or yaraneka. Thiwa lesingisi. Yebo mama. Hey because yami ingaruneki i surprise. Ngizobala ka 3. Bese ke sikuvula amehlo. 3 2 1 ngamvula abahla. Like serious ubatla uyibona vele ntwe. Oh baby I swear non surprise. That's nice. Okay ngamvula bafu. Surprise. Wayiqala enyaweni. Ayibo. And then in. King thetsa la. Obatlang. Wetsala ngo. Kang. Itsuna le athi. Mawathi ba ke monna ka maswathi ba ke na le monna. Oh, go like 12 months down the drain like asina teng go wena. Like I can understand how obatla ke. Like nna kwa tla tsiba go 12 months It's nothing how cause eventually tshwanetse equation e balance. How see you wetsaleng kana? Ha see you wetsaleng kana? Oh gantle uza mo. Re di choice tsa ha rona. Oh choice wena choice. Ke babi How? Ke a botsa. Wena o ipona le jwalo? Ke a botsa cause like ntse buang like ha itlhakana. Nakbatlo bua ho labo. Maybe like why? Like akbatlo bua ho lo. You must surprise long phathela ona lawo. Eh yabona ke phiki ke ntwana ne mara ka kelelo mfethu. Tswana lo wena. Ke tsona di surprise tsona tsetsa so. Ke nna go utsi itse go wena o jola le nna fela wena wa reng. Wena o batlang mo? Nna ke batla utsi ba va go wetsalang mo. Insang mfethu. Nami ngibatla utsiba. Hayi but ngiyaqolisa ukuyitsenya. Okay. Buwa kumamethi. Hore eng? Go wetsala vele like ngeza snipe lo ngeza bar na ke pitho nna. Snaisang baby. Snaisang. Insang ke mang da man. Oh, ne go tlana because of how ntle nta kutlana lena it's just 12 months. Nako fela go pusha nako. Pusha nako. Uphushi nako kama feelings omunye umuntu. But wena ungenaphi? No ngikubuza. Because of like kuma vele ayo enough vele for no mina ngiyabuza ngithi because nami ngikhona la so ngiyakuzwa. Ngibona if bengingekho. Ukuthi so wena udlala ngama feelings akhe. Kangimazisa mfethu kubuwa lo wena. Ke rena so nako vele yaka vele awuyo satisfied handle. It's not like that baby, you know it's not like that. You know I'm always Mara wena wa rata o senya ntho tse ntle ne? Ke senya. Like okay no batla o thola eng? Nna batla o tsiba go wetsalang between. And then how teta o tsiba go wetsala eng? Ke tlo gona o tsiba go ntse re etsang ya fela o wetsalang. E braka wena hantle like go etsang le media ka choose. Ke etsang le media hao. O tsa media go etsang le nna. Okay le etsang lona le dithulo lona. O etsang. Ke ntshone ke snack saka. Ke snack sa hao. Yes. Na ke eng ke dinner. Just having fun. Na ke eng gaan ke dinner. No, you're my man. He's my side chick. How many snacks do you have? So when I the next one snack is now the flavor they buy the different brands. It's not like that. Kasi ngithi wena rata snack say one. Rata next fela wena. Uzwa wakho yi. Iyadlala la. Na the Doritos na the Lays. Na ke eng vele. Hey. Ngicela ubuza mina siswami nenye xolisa ukuthi lapha ngene indaba zakho nani kodwa ubafu yena osibizile la. Ne. Singicela ubuza nje mina into eyodwa ukuthi inhliziyo yakho ithanda bani phakathi lamadoda? Ngiyabathanda bababili. Both of them. Ngiyabathanda boyithu ngiyabathanda. So uma ubafu naye engaba nomuntu
naye azomthanda nibe both njengoba Akwazeki kanjani bhuti wami? kodwa wena kumele ukwazi Kodwa basho ukuthi indoda nayo yenzwani kenkasizulu yahlahlamiswa. Mona wahlahlamiswa ukuthi ezulwini asikwazi lokho uhlahlamiswa angikwazi lokho yilokho akithi bikazulu sering mara ka Sotho re banna ba hlahlamiswa nkare a understand into tse etsalang. As much as Lena self what bantho tsa di etsang on his side, even if I'm not going to speak about them now, if he can open his phone now, you're going to see shit. Ka kenya phone yaka mo. Ka kenya phone yaka. Akere re bua ka taba ya no. Oh, tshwere wena kwena tshwantseng o be right. Nna ke bua ka taba e tsalang no. Tlola ditaba tsa di phone di eng. So uma uthola ukuthi efonini yakhe kunezinto ezikhona yini oyenzile ngalonto leyo ngabona ukuthi kungcono ngizifunela umuntu wami omunye obisi2 awubonanga ukuthi ngcono uhlale phansi ukhulume naye hayi boss sikhulume kangaki mina nawe babe ndidala prime ngazi yazi ukuthi like sikhulume kangaki mina nawe ngalinda lo ngizithulele fela yabo sengibuza ukuthi mina nawe sikhulume kangaki sikhulume kangaki wena why udlala ngekuku lakho kahle hayi ukuthi ngidlala ngekuku yami ngiyaba satisfy bababili both of you guys don't I satisfy you akare na ungisatisfy uhlotha oh you're not satisfied why are you still with me for so many years ngiyabutha because uyamsiza ngokwempilo ngiyabutha oh really did he say that to you manje dinotsedini kinto ichong azange kachozala akasho kanjalo kusho mina lokho ngicwile nathi Hayibo. azange kachozala Nakubatla uthiwe kwethala ngifithu yabo kasiplomi mona kwebhaya mo fontshe saliyo okay ubafu ufuna ukutsiba ukuthi kwenzakalani uthi okay yabo nje manje isimo sikanjena okay sifayele lento uyenzile ngama plans wakho ukuthi uplanile vele okay uzothalana lo if lo isikhathi asikho uzosithatha ngala isikhathi wara mara besides ngiyayizwa nenyakuzwa bhuti wami ngithi ngidlulisele kuqala okay umuntu wami ngapho uyazi ne okay uyazi ukuthi yonke into siba sharp nanani akabuzi naye ukuthi at some point ngithola phi imali nanoma ke mina ngingafiki ngayo mina uyasebenza I know that so mina kumele kubuze ukuthi imali yokuthi ubhadala ama installments uyithathapi indaba yokuthi ungiphi imali yokuthi ngithenge izinto iresi kumele ngibuze naleyo nto khona le ini uyinkakayi vele zaka ubani nakho uGynex Ngabona ukuthi khona umunye umuntu okhona khona esinye snack amalays khona the real one sponsor khona sponsor bana bahlahlamiswa awubizwalo and I don't think it's hona lento bad ka Thembu right basho jalo ka Sizulu bari is Thembu nina nitheni ngale kini I was going to tell you about this. No, I was going to tell you about this. Okay. I never thought we were going to be like this now. I never thought uTotlisa. Usemkhisile. Because akayithandi lento lena akekho right ngento enzakalayo. Okay, abazane cause mina ngihlukana nabo at all boy2. Ohlukana nabo bay all. Okay. Angihlukana nabo. Into leyo iphuma kuwena phatha ngithi imizwa yakho leyo. Yes. Okay, sicela usizwe imizwa kabafu ukuthi yena uzizwa kanjani njengamanje ngalento. So, kupa ubuthi. Khanhle nina ki playground wena uMessi mo le wa kora wena. Re dipalitsa ha rona khanhle. Because ke tshoro ke batla le tsebane no. Re tsebane? Yes. And then of deep brothers. Afetsa utsibana wetsalang. You know, you'll give another time to me. Kausani kwena, the next day it's you baby. I don't think ke pare na ungishebile mo sifahlelong ke sihlayela nna. Kusho kwena kahle wena like ujo ukhala. Joke king. Kahle ngidi joke. Ke joke ntsetsalang mo. Tsantse re tsibana re be di brothers. Ha ke sa bonana. A ke tsebe hore like ha ba re hona le Sithembu a ke re abuti ba re le Sithembu ka Sizulu le tlogele joke ha re jwang kupa ubutsa noma kungayenzakala Sithembu mfethu senzwa yithi ama out. Okay, at this time and age you still speaking hore ke lona bana fela le etsang Sithembu into bengitshela yona yabo mina uGirl bengizizo ngokuthi yabo omdala uye fede uzongihluzisa yabo ngithi ukukhula kancane amara ngiyabona ngathi yimo omdala la ukuhlusa ngendlela errong mfethu ukufake wena kupa ubutsa he akawubulela usikaripe akawubutsa no gore gona le o mongwe ke bona nang le yena o tla reng ka ntse yo jwang for eng o etsetsa eng tšhelete ya ke ifa yena really nna tseba o inkakaza ka eo mfethu tšhelete ya ke ifa yena
Uyinkakaza ke uba nna ke tseba hore Zaka ya hawa ikena wena o senda 50% mo nna re itshware. So ke a ibotsisa hore Zaka e uyinkakae. Nna le Baby daddy. I have a baby daddy. yazi nizofa bazonidubula Uzimali ka baby. bazonidubula Akwazi ukuthi bangaba uzonibulalisa nami ngidla imali ka baby. Uzonibulalisa. Yo, angisayi ukudla imali ka baby. Love, can we speak about this? Akuna speak next la. Akuna speak next la. No. Sorry kancane. Buya ngapha sesi. Cela ubuye ngapha. Ngesicela. Ingami nendoda yami manje. Okay uyafuna ngoma naye Indoda mosithi kumele ukhethe. So kumele ume phakathi nendawo ukuzokwazi you right la ume khona vele. So thatha uhlangothi yeah nathi mhlawumbe sizithathe. Yabo? Exactly. So wesiswa ngicela ukubuza mina mfethu nje like genuinely speaking. Ubuthi lento uzoyenza for how long? Ubuthi izohamba hambe phelele lento le. Bengingacabangi nanokuthi ngaziphele ngicabanga. Ubuthi wena ngoba mosukuqala into angithi mosukuqala into uyazi ukuthi inesiphetho sayo. So wena ngoba uqalele le ubuthi izohamba iphelele kuphi? Ibizohamba kahle nje kahle bebezwazana. kuphi? Bebezwazana eventually. Yes, eventually. ubuzokwenza kanjani bezana I was going to make a date for all of them, 3 of them. 3 Yes. Nalo wesithathu baby date. Yes. Uproud ngalento eshoyo. Hayibo. Okay, uyayazi ukuthi into ayenzayo, yabo. Ngibuza wena ukuthi Uyayazi into ayenzayo ke. Like nje wena mawuyisho nje uyayizwa ngaphakathi ukuthi no. Because mina prime mangiqala nje ukumbona bengijabule kakhulu. Kodwa yindoda yami ke le. Lo uyadlala naye. Mina naye besasaqala sidlala. Ngisho lo uyadlala Yes, naye. saqala sidlala. Okay. Right baby. Right. Am I lying? Akithi even nanzu. How? How say it's about my girlfriend thing? Oh, it's on here. Girlfriend take ifihlile no. Oh, so it's on. Oh, really? Ukubala kai cause ke kubala ko and everything. Fihle mina ukuthi ngine girlfriend mara bona mabadlala me bayatshelana ukuthi hayi khona umuntu kanje khona umuntu kanje. Oh, desme. Oh. Yazona sisungayitshela ukuthi wena udlala lamajita kanti wona adlala wena. Ngiyabona bhuti wami. Hayi ungathi uyabona bhuti wami. Kungenzeka ukuthi ngoba uyitshela nje wena ukuthi unqesta ikati la kuphi ikati la ikundwane la kuphi hambe la se rank ungatshela ukuthi unqesta kanti amajita wona adlala wena. So wena uyishaya isifuba ukuthi hayi abahlangana bobabili beyisithembu. Kanti mhlawumbe badlala wena. What if badlala wena kahle kahle? What if nje kudlalwa wena kahle kahle? And eventually ngenzeka ukuthi kudlalwa wena. There's no way ngiyazi indoda yami ngidlala mina ngami. Mhlambe ke lo bhuti lo angadlala ngama nginanendaba kodwa le indoda yami. Entitlement yazi entitlement igcwele la emahlombe. Wena usho ka di chats tsela tsa smart hore na vele akusajola le batho ba. Akitsibi. What if liza ka ke feel ke bona hore ke tsamaya le wena? It's a good thing because even if le halna ke ithola ko mothong wa ka ke re ke tsamaya le wena ka yona. What vice versa nhlanhla. Usho na le wena ne re tshwantse re jwetsane from the start to ra epela. Na nawe nje siyanyobana kuphela. Kungabi into serious. Cause manje bathi ngolimali bisi mina mangibhekile. Ngazi mfethu. Cause mina noma ngisazi ngithini mfethu azingiphelelwa amagama. Cause manje sengaphezulu amagama. Can we fix this? Okay nje uphalelwa amagama ngathi ngicela nje ukubuza ke mina umbuzo uthi njengamanje yini ungayitshela my sister isinqumo sakho sithini ngiyazi bese ngikubuzile before afike usave khona manje yini ufuna yenzeke njengamanje yini ongamtshela yona ukuthi from namhlanje this is gonna happen between us. I'm feeling like angazi mina ngi-out secretive kakhulu yabo uyazi na zibhaya blind into ezifihlayo I'm sure maybe nginabochira bayi10 kwazi bani. That's why ngithi mina into ongayisho kumanje into ongayisho leyo ngiyasho. That's why ngithi anything into ayenzayo nje ngivumelana nayo mina. Into ayenzayo really so mayethu ufuna ukuqhubeka nawe yeah ngiyavuma because angisho ngiyazi ukuthi nami umuntu wami bhuti ufuna ukuthini ngisho ukuthi umuntu wami ngamela avume umuntu wami lona yes okay my brother uthini wona lapha I'll call you retlabuwa uhlakhola ma Prayaka mina ngineplan idea ukubeka umisa ngithi asiyo ama substitute na praya andephathele ngiheni sinyana lapha you anything is possible utami ngicela uthi ukuchifta kancane ngesandla sikhomba bamba umuntu wami possible butwami ngathi shika kancane yabo umuntu losambe khona insamayo ye ubaby daddy ulongithathelete utlo khona uyevela contract next week love yabo from ningere tsontse re lwantshe ke batho
bona so bafuthi mfethu uyaphuma noma uyangena Labo ngizwa ngayo Brian yabo Nibuyaphi futhi nina? buza nango sibizile Nizomosha la nizomosha izinto ezinhle. Anabantu anasikhathi sabantu benjoba nizolibeni advertise nibonisa abantu bakhiphela yini. Ngizwe ngayo indoda yakho. Baby like for in no santepi vele kathi la yo. What's wrong? manje like yangihlaba la idea yabo. Ngiyini wena uyibona hore ubofihlemo. Erekibe honest here once yabo. Bani nkare kuyabona ubatla vele ditaba vela yabo. Buwa. Yeah, kina libo chirek busy nkabona mara kuwena mfethu ongifanga mnati. Ikhekhe lami nje lenza ukuthi nje vele uhlale. Sazi ikhekhe mfethu. Ngahlalela ikhekhe 5 years yonke. Mfethu bengakunyoba 5 months ngiphume kuwe mos. Umalibisi ne. Asiwena mali akere kacho asiwena mali bisi. Ngihamba Mose yaseva uyasho ukuthi wena ngithethula. Uthe isnack wena awukwazi ukublame labo bhuti because uwena obavumela ukuthi bedlale ngawo. Yabo oqala nawe nje uhluleke kuyi respect as umuntu wesimama. Okokuqala no why wenza into yenzayo yenzelani? Nina mani yenza? No mina ngibuza wena ukuthi angithi this is not about me ngibuza wena ukuthi wena ngokufanele nje nawe self put. Nawe self yakufanele. No mina ngikubuza ukuthi wena ufuna be respect kanjani lamajita wena hluleke kuyi respect wena. Cause manje lokhu uthi hey baby nala uthi bodlala uthi lava enhle kwetsala nka wena. Isithini story sakho mfethu? Okay na indoda yami. Linsanga amina ngisasendoda yakho mina nawe siyanyobana kuphela manje from now on. Awusekile malibisi wawo sekuphahela. Understand that you are disrespecting yourself. Mali or fusion. You understand ngiyabuza mama. Uthi ngicela uphume kimi. No ngiyabuza umbuzo. When do you understand that you are disrespecting yourself? I'm not. This is what I want. This is my life. This is what I enjoy. This is what you enjoy. Yes, makangekho umuntu wami ngephi. Don't ungabatsheli ke uthi uyabathanda okungcono. Ngiyabathanda yenza njani inhliziyo zayo. Lo senza ibhetri lo. Oprime wena uyibhetri uyacharge wena. Ngiyatshela kunehenesi lapha. Anything is possible asambe. Umutsibela kai. Selimkhotsi waka from Nwakire ja wena. Ke rutheritsi bane SD brothers. Mutho wani ibile ngina kichilo ka re ke dumela mina ngiyavuma ngoba I'm on slope amaya usikazi vele ubatlang usantselo emi ubatla ini ngiyavaya abraka nakubadla at least awushiye ka bomama it's one round unyana wefu kuthi like anhambi like mina nomuntu amsishilo sathi sine date and kuba late itafula libhukiwe. Okay, no, it's fine. Anginankinga. Ngesinvimbe inhliziyo yezenu inini bafo. Isinqumo sasayo usho ngaso. Ngisho bra mara la uthi liya mele ngiyoyibona lead yabo mina naye nje. Siba boncho. Ngayetsa foreign from ning. Umtsebela guy foreign. Ufuna ukusho baba. Wena uyithatha serious wena. Do you take yourself serious? I'm not priming serious ngami yabo. Wena putama ufuna mara njengoba bengishilo fade yabo ukuthi like ngikhuluma noma ibrother. No, say I understand. Kushuthi wena kahle kahle uthi imiqondo yakhe ishintsha. Angishongo ukuthi umqondo wakho ushintsha ngimbuza ukuthi mina wena mfethu uya respect ayini. Uyazihlonipha. Wena proud ngale decision oyithathayo manje. I'm not priming ngishilo ngathi noma yini njengoba bengishilo yabo angifuni ukukhipha noma yini. Ngaphandle kwalokho. Kina noma yini. Secretive awolo. That's why anything is possible noma yini yabo. Naye. Bafethu kulungile cha yenzani ngalendlela elibona ngayo. Asambe baby. Emma. Fonela baby daddy phela Thina sihamba. Sambeni sena. Bafonela baby daddy babo akunakinga. Kuningi nje bese kwenzakala la emhlabeni. I understand. Kwenzakala. Kuningi yazi kuningi. Ngathi wonke besimoshela ama resources. Yazi bamosha insizwa kusebenza. Bamosha insizwa kusebenza. Yazi bese abantu basimoshela isikhathi yazi. Yazi kunento kahle kahle basibizelani gathi funani la. Yes. Cha isibizele abantu abaserious abantu abafuna ukushada abantu abafuna ukuhlukana abantu abangazazi benzani. I understand kwenzakalani. Na amajita I feel like nje nawo sibizele into engekho nje. Kwenzakalani? Nenzani kani bafethu? No, it's fine. Chris, take us home, fam. Hey, Langanomzuzu, welcome to Diazo TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafethu sithi Diazo TV. Hawo, sesiphine sabuya.
Hlolo lo. i-surprise. Surprise lo ngiphathele yona. Webusi yophela unyaka. Ayikho so. Mponyeni. Noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. Kahle. Yazina ni athi ngiyazi.